Let's go izindaba ze-1KZNTV ufundela usamukeliso ngqulunge ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Kubungazwe lama-Afrika Emphithi, Inhlokomo Bethola Amanzi Nogesi Emsinga, kanti-ke kwelulwe isandla kubafundi belamakhono. Ufisa-ke kubuyela emasisweni umphakathi wasemgungundlovu njengoba-ke ubungazwe usuku lwe-Africa Day kanye nongqongqoshe omnyango wezamaciko kanye nezemidlalo KwaZulu-Natal uDokotela Ntuthuko Mahlaba enkundleni yezemidlalo ke-Ihirigwala. Laba-ke bathe bafisa kubuye ubuntu intsha izigqaje ngemvelaphi yayo iphinde-ke ifundise nezizukulwane esizayo. Lo mbungazo-ke uqale ngohlelo lokuviyelela belisuka-ke ehholo ledolobha ulibangise-ke enkundleni yezemidlalo. Batshengise injabulo abantu ababehambele umgubho we-Africa Day enkundleni yezemidlalo iHirigwala eMgungundlovu. Yey sijabule ongakazi usibo ukubone thina phela siwuzulu omnyama siyalithanda lolu suku lwanamhlanje siyafisa ngabe kunezibiliboco imbhaqanga sibuyisa abantwana bethu babuyele emasikweni esintu ukube kumanje nje abagqokile amabhlukwe lawo bagqokile ukube bavunule intombi ziyashikila sijabule kakhulu thina njengomsunduze. Africa Day, first of all, I'm an African, so as Africa lokho kubalekile kumina. Yebo kona ngenxa yemfundo seyabakhona sesigcine sesilahla isintu sethu sesingasazazi ukuthi siyobani sesingakhona ukuziqaja ngesintu sethu. Yebo kona ngiyena umuntu amasiko kodwa isintu sona sibalekile kumina. So ukuthi sihlangane kanjena nanokuthi sikwazi ukuthi inhlanga ezihlukene zihlangane ndawonye sikhombisa uziqaja ngokuthi siyama Afrika njena sisizwe esibumbene asona isizwe esichithekile ngoba kungiphatha kabi indlela esenza ngayo la eAfrika uthola ukuthi sibiza abantu abangakhuluma ulimi ngekhulumayo sibabiza ngamakwerekwere sibabiza ngalezi zinto sibabiza ngazo kanti kwamina mangifika kubona ngikwerekwere nami mase ngifika kubona usuku lanamhlanje ngiyaziqaja ngalo kakhulu ngoba lisho konke esikona and ngiyafisa ukuthi nabanye ngelinye ilanga makufika lolu suku baziqaje ngamasiko abo. La eAfrika sikhona amazwe ngamazwe. Njengoba mina xa ndingumXhosa kanje ndiyaziqhenya ngobuXhosa bami, umZulu aziqhenya ngobuzulu bakhe. Akho muntu oncwasiweyo, wonke umuntu wamkelekile neculture yakhe. Kanti okudabuka ezweni laseNigeria uthe uyaziqaja ngobiyena. I'm proud to be a Nigerian woman. And then I believe being in South Africa, I'm here because of love. We wear in African dress like attire. Yeah. We have a different food, like jollof rice, fufu, those healthy food. My dance move is Yoruba dance. So it's representing West Nigeria. Usomlomo uMasipala uMsunduzi uEunice Majola uthe lolu suku lusho ubumbano. Ila sizo showcase khona ngobuAfrika bethu njoba sikhuluma ngeAfrica Day sizo showcase ngobuAfrika bethu njengamanje nje mawubuka around la uyababona abantu bala eMsunduzi local municipality begqoke ngokuhlukahlukana abanye bagqoke isiZulu abanye bagqoke isiXhosa abanye bagqoke nje ongasucabange wonke amazwe ase-Afrika sijabule kakhulu ke ngicabanga ukuthi usuku namhlanje sizolwenza lube yilokho esifisa kube libe yikona ngendlela esibuka ngayo njengomsunduzi municipality sizokhuluma ngobunye eAfrika esilokhu esikhuluma ngokuthi iunity sikhulume nge-social cohesion ukuhlanganisa nje abantu bonke base-Afrika abakhona kumasipala wethu ngisho abaqhamuka phezulu eAfrika sisindawonye sibungaza usuku lwase-Afrika. Kanti ungqongqoshe omnyango wezamaciko ezemidlalo KwaZulu-Natal uDr Ntuthuko Mahlaba uthe iAfrika inothile kakhulu. Kubaluleke kakhulu kithina ngokuthi sizokhumbuzana ngomlando wethu wase-Afrika nanokuthi si-encourage abantu bakithi Afrika ukuthi asibumbane ngoba singenye yama-continent very rich sinama-mineral resources amaningi and we are one of the continents which were targeted by ama-colonizers. South Africa is the last country to be liberated
saba liberated and we've made many strides. Into ebekade iwari kithina nathi njengohulumeni and as a ruling party, especially African National Congress, which is the longest organization in Africa, ukuba khona. Into xenophobia. Let us love each other. Let us learn ukuthi sithandane singama-Afrika, sibumbane. Wayethu Colonel Gaddafi wayenombono ukuthi sakhe i-United States of Africa. Izindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Kuphelile ke ukukhathazeka kumphakathi wakuward 21 ngaphansi kukamasipala Emsinga. Lo mphakathi ke usuzothola amanzi eduze nasemakhaya abo. Kulandela ukuthi kumasipala Emsinga wethuleke ngokusemthethweni ompompi kanye nogesi kokufaka kule ndawo emcimbini wokwethula ke uhlelo lohlahlomali lika 2023-2024 endaweni yaseMseni. Ubonge wanconcoza umphakathi wakuward 21 ngaphansi kamasipala Emsinga emva kokuba umeya walo masipala uFelinkosi Sikhakhane ehambisana nekhansela lendawo uXolani Mkhize bethule ngokusemthethweni ompompi kanye nogesi okufakwe kule ndawo. Uthandekile Madela uthi basizakale kakhulu njengoba besisidi isikhathi bewaswela amanzi. Sike saqala sasokolela amanzi kule ndawo. Sizobonga ukuthi swasokolola isikhathi eside besisisidi isikhathi swakha emfuleni swakha le ngaphansi siwabuyisa ngamakhanda amakumele siwabuyise siqale sizohlanganisa imali yokuthi siqasha abantu basikhela amanzi ngaphansi kumele sakhe. Kodwa namhlanje siyabonga ngoba sikwazile ukuthi sigcine siphumelele endaweni yangakithi ukuthi sithole umpompi. Sibonga kakhulu kuba babumeya babukhansela. Umeya walo masipala uFelinkosi Sikhakhane uthi ikhansela lendawo lisebenza ngokuzikhandla ukuthuthukisa leli wadi njengoba umphakathi ubuswele izinto eziningi. Ziningi nezinto ke esiqale saya kuzo lapha kuleli wadi likakhansela uMkhize. Sabona senza into esingajwayele ukuba siyenze siyibone ukuthi kwi-budget yewadi ukwazile ukuthi yena phuma eceleni athathe isidingo akasizwa kakhulu abantu besikhalela okuthokozayo ke nakho lokho phela uma ikhansela lithatha lilalela abantu labo okushuwa abantu kungabe okuthandwa yithi nje ushayeke wafaka amanzi ama-water pump endaweni ezu-4 onyakeni nje owodwa wafaka lapha ya endaweni ebizwa ngokuthiwa kwaWoza wafaka futhi endaweni ebizwa ngokuthiwa kusendanyana wafaka endaweni okuthiwa kusenkelekehle wafaka nasendaweni okuthiwa kuse-Amoyip lapho amanzi ngempela engekho khona kakhulu lapho abantu bekhala kakhulu ngamanzi. Uqhube ngokuthi kuyabathokozisa ukubona ikhansela lizimisele ngomsebenzi walo noma bekunohlahlomali oluncane. Siyazi ukuthi akuwona umsebenzi owenziwa yithi njenge-local municipality ukuba sifaka amanzi kodwa ke esimeni na sibona sekukhaleka kangaka futhi labantu sebeke bavala nemigwaqo sayilihlaye nje bevimba abantu emgwaqweni bemba nomgwaqo akaze kube khona okwenzekayo kahle. Ngakho ke ube sezama lokho ukhansela ukuthi address kahle abhekane nakho ngqo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Uhlalo weSASCO egama lakhe TVET College usiphelele ecele uthi ke noma zikeza bakhona izingqinamba ngokunikela kwabafundi ngeglosa kodwa ke ubonga ukuthi ke kugcine kube impumelelo. Ekhuluma ke neziko lezindaba ucele uthi ke yiqembu le-EFF elike lazama ukunqanda ukuqhubeka kwalomnikelo kanti ke baningi abafundi abathembele kuxhaso kwa-NSFAS olugcina ke lufika sekwedlulile isikhathi ngoba baningi abafundi abathembele kuwona babalela kwemakhulu amabili abafundi abanikelelwe ngeglosa yiMzwandile Mkhwanazi Foundation. iMzwandile Mkhwanazi Foundation inikelela abafundi ababalelwa kumakhulu amabili ngeglosa kwisikhungo semfundo ephakeme igama lakhe TVET College kulandela ukuthi kuwo kwaba nezingqinamba. Usihlalo weSASCO kulesi sikhungo siphelele ecele uthi iqembu le-EFF like lazama ukunqanda ukuqhubeka kwalomnikelo.
uthi lo mnikelo ufike ngesikhathi esikahle njengoba kwesinye isikhathi uNFSAS uthatha isikhathi ukuthi ufike kumfundi. But abantu abahambela kude abantu abangayona abangafundi igaba campus namanye amaqembu ezepolitiki afana no-EFF siza kuyiwona manje ane-information edlula thina esifuna igaba campus njengoba ubone ukuthi i-SASCO ama-students egama lakhe aphuma ngobuningi bawo i-program yaba-successful futhi again namhlanje kuyintokozo okukhulu kabi siyathemba ukuthi laba khona they will eat a humbling pie. Sonke siyazi ukuthi egama lakhe idume ngezideleka because ama-students asegama lakhe ayazisukumela. Siyakholelwa thina ukuthi a silent youth is a useless youth. Egama lakhe kunama-students are more than 90% who are financially excluded. Abafundi basuka kulisikisiki basuka kuma-respect bazofunda egama lakhe ngoba ethemba NSFAS. And u-NSFAS uslowly siya-appreciate wona kodwa uyasidelaya sima-students. Umnikazi weMzwandile Mkhwanazi Foundation uthi babikelwa ubuholi beSASCO ngesimo sabafundi abaqhamuka emakhaya antulayo babacelela umnikelo. Sa-approachwa i-leadership yala e-college ye-SASCO isibikela ngesimo ababhekene naso. Le ngane zibe nenkinga eyokuthi azikwazi ukuthi zizodlala ngoba salinde le mali ezi-assistwa ngayo uhulumeni. Base bayasicela ukuthi asingenelele enzele ukuthi ingane zikwazi nje ukuphila uze uhulumeni alungise isimo sika-NFSAS. Iqhuba uthi ngaphandle kokubanikelela ngegilosa bazophinde babalekelela abafundi abanesifiso sokusebenza emkhunjini ehambela amazweni angaphandle. So ke sisenzeke i-desk ke esizoyisebenza nalezo ingane sifunela ama-passport zikwazi ukuthi zike ziyosebenza kwezinye indawo. Sinabafowethu la abakhona abasebenza kuma-vessels. Ama-vessels ahamba emazweni ahlukene. Kukhuluma ngo-America, ngo-France, Russia, Australia, New Zealand. And lama vessels ahambisa abantu abaya emaholidini. Ayadinge lamakhono akhona emakolleji. Izindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisegama lakhe. Asike sithishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukeleke indaba ze-1KZNTV nazi-ke sithi zona ey'hamba phambili. Kubungazwe lama-Afrika Emphithi, Inhlokomo Bethola Amanzi Nogesi Emsinga kanti-ke kwelulwe isandla kubafundi belamakhono. Umnikazi wendawo yokudla eseNorth Beach eThekwini uThandiswa Ngubo uthi-ke ubonga amandla ezinkundla zokuxhumana akwazile ukumtakula ukuze-ke athuthukise ibhizinisi lakhe ebelingenzi kahle. UNgubo-ke wasabalala ezinkundleni zokuxhumana ngenyanga edlule ezwakalisa-ke ukuphoxeka kwakhe ngamaza nokucasa athi-ke aphuma kowomdabu waseNdiya emtshela ukuthi-ke akayivale indawo yakhe ayinike yena ngoba-ke ngeke ize ithuthuke ngenxa yokuthi-ke ungumuntu omnyama. Ngesikhathi ithimba lihambele kule ndawo lithole ithuba lokumazi kangcono umnikazi wayo. Okay, uThandiswa intombazanyana nje kaNgubo eyakhulela eSpringville eXhopo, khulisa ugogwayo because uma wayengapha eThekwini esebenza, and then ngahlala khona till 2012 ngifunda eMazongo and then ngeza la eThekwini ngafunda eMlazi Commercial High School from grade 8 to umatric, and then from there ngahamba eMangosuthu where I did public finance and accounting. Yes. Okay. Yeah. Emva lapho ngabe ususuka eMangosuthu uhambo lakho laqhubeka. Okay, eMangosuthu uzifika la. Okay, eMangosuthu I didn't graduate. I fell sick ku last year wami, so ngangakwazi ukuthi ngibhale izivinyo zami kuphela ngonyaka kangabe nga drop out akhe. And then that was 2021, and then last year ngo 2022 bengizama ukuyithola nje nami I took like a gap year ngazama ukuyithola, and then I had a passion really of owning a business because prior that beng-own i-Loni boutique, online boutique, but bengidayisa ikhwama online. So ngase ngifuna ukuthi okay manje
ngihleli, I had some money saved up from Inhlokomo because ngastay for a very long time. Ngathi let me start something. So ngaloku ngi-inquire ku-Gumtree ngibheka ngayithola ke le ndawo was advertised ukuthi it's for sale, but it wasn't really for sale. The owner, because kwakuyi cafe before the beach bistro, it was a safe shack. So ngathatha over iLizzy because they were moving overseas or something like that. I took over iLizzy, ngashintsha okuncane ke kwimenu yabo, and then here I am. What's this customer business center? Yes. Yes. Mengifika lana, obviously target market yabo is their name. It was Safe Shack. So ilon target market yabo kwama surfers. Yes, babevula ekseni and all that. And izinto ababezenza like their menu yayibheke kakhulu ama surfers. Mase ngibheka mina ngiyabona ukuthi awasekho maningi abantu abazoli nje. So obviously my target market has to change. So kumele ngiqale ngithola target market and it wasn't easy because nje kwakuhamba insuku abantu bengangeni. Shouldn't the marketing ngenzeki kahle, I suppose, yes. But nje challenge ukuthi abantu babengangeni. I had my expenses to pay. I had to pay electricity, I had to pay rent, to pay water, to pay wages. Because those is babefika besebenza akulona iphutha labo ukuthi abantu abangeni. But at the end of the day, I had to pay them even though I wasn't making any money. So yayingishaya lonto leyo nami ephaketheni. Okay, so uzothi isikhathi singakanani njengamanje ivulile and kulezo inkinga lezo oyibalayo ukuthi wabhekana nazo. Sesinjani isimo njengamanje? Ngavula la ngomhla ka-1 December last year 2022. So ngangibale kahle in December, January, February, March, April, we May. It's been 5 months. So some days kwakuba right because ngangikwathula ama bookings maybe once a month. Thank you. So thola ama bookings maybe once a month. Abantu befuna behosta ama parts wabo na. So yayingiboosta kancane lonto leyo. So, but now it's been like zonke insuku my customers ayangena. So balala kakhulu enkundleni zokuxhumana emaviki nambalwa edlule. Yes. Kwenzakalani? Okay, so izikhathi yabo ilanga nje balishisa kanje. I think uyabona outside we don't have amagazebo umbrellas. So ilanga liyangale ngabo 11:30 to 12. So miselingale ilanga I would go outside ngihlalele khona nje ngibuke nami ngizama ukupholisa ingqondo. Ngisikhohlwa kancane stress enginaso ukuthi ama customers awangeni. So this one day ngihleli ke lapha outside ngiyenza nje ngijwayele ukwenza kudluleke this Indian guy afike eze kumina, doesn't even say hi, athi mina ngibuza ukuthi how is business. Okay, you be confused with who's this content person, but ngisho ukuthi no, business is going great, but some days are very, very quiet. Athi yena he's looking for premises to rent, so I must give up my lease for him because it's not gonna get better for someone like me. I mean, I've been here for a very long time, but it's still quiet. So I was confused. What do you mean someone like me? I thought maybe he meant a young person, because that is what I thought. And then I asked him, what do you mean someone like me? He asked me about the previous owners of this restaurant. And then what race were they? They were white people. That's when it clicked in my mind. He's actually talking about my skin color. It has nothing to do with my age, with my gender. It's about my skin color. And then I was hurt and confused. I didn't even say anything. And then he left. Apparently he stays in a flat nearby. Yes. So he sees everything that happens here. So I was hurt and confused. Just took my phone. I was like, I just typed on Facebook because when I post about my business, I usually get less engagement. So I didn't expect to get so much engagement. I post I post sorry Facebook. Again after 2 or 3 hours and people are sharing, people are promoter. It was like I was speechless. Abantu abaningi, they didn't know about the place. I mean, I thought they knew, but they didn't know. So, thousands of people sharing, many people knew about the place. So, I am here today because of social media and abantu ba social media. Kusenjalo, omunye wabasebenzi ubesesichazela kabanzi ngendlela abamukela ngayo amakhasimende abo. Into esenzayo thina umuntu xa ifika simnika ama menu, sibahlalise phansi, sithatha ama orders, babuza impilo.
then ke bese sihambisa order kitchen sihlale nabo nje sibakho sibaxoxisa sibacheck uba base right yonke into ise right ukutya ku right yonke into right. Abanye abantu asifani yabo masabantu uzofika icasukele ene-stress konke ukuthi ufuna uzo-distressa lana nibhekana kanjani nesimo somuntu uzofika nje mhlawumbe engekho kuthiwa ukho emudini? Kuyenzeka shebo ngiyafika umuntu bakekho semudini but-ke kumele si-remain calm, sikwazi ukuthatha ama-order kakuhle, sincume, sismile. Akukho nje kumele sikwenze kuba nje sihleli se-right thina asinama-moods. Muphi mhlawumbe osamkhumbula owake wafika wanikeza nje inkinga but nakwazi ukuthi niqine. I think beginning last week khona usisi la outside she was a very difficult customer but sadila naye kakuhle because belokho complain but samhlalisa phansi sasmile yonke into nje ya right salokho sismile because bemane nyukela ngumoya thina siyasmile asinyukela naye nomoya waze naye wahamba se right. Uba nomphathi njengothawu samncane kunjani? Right, yes. I feel like right because ungumntana nathi sengabantana so siya understandana because naye kanye xa khona pho kurongo khona yakwazi umchazela bayibotha bekumele kwenziwe kanje senze kanje then naye uyakwazi ukuzobuza ukuthi guys sithini rather than ukusebenzela umuntu omdala uzokweka nokumchazela babe kumele uthi kanje kumele uthi kanje so I think right. Kanti sibe sesithola nethuba lokubona indawo abasebenzi abenzela kuyona ukudla. Hello, sisi. Diphile ka sene jani? Mathatha. Diphile ngathi. Ipizingane. Sipreparisha i-full house. Okay. Full house breakfast. Umuntu uzoyibuza ukuthi masikhuluma nge-full house sikhuluma ngani ngombe? Kwi-full house. La. Oyalapha ekhaya. Yes. Kwi-full house yethu sinama-mushroom. Sinama-sausage uyachoose ukuthi ufuna ama-sausage ufuna chicken ufuna imathini ufuna beef siyakwenzela yiyo sihamba nama-chips ecaleni sibe sihamba namaqanda ihambe no-bacon wethu ihambe netamatisi ecaleni so sikubuza ukuthi ufuna isiko esinjani sinawo white sinawo brown siyakwenzela sibuza ukuthi amaqanda akho kanjani ufuna iseni side ufuna soft ufuna scramble bese thethile ukuthi sizwathi ucela iseni side sakwazi ukuthi simenzele iseni side up sakwazi ukuthi simenzele scramble egg bese sizokubuza ama-sausage ukuthi okay sis ufuna isausage enjani ufuna isausage yile beef ufuna le chicken ufuna le mathini bese siyakwenzela. Okay. Ama-plate esiwasebenzisayo for breakfast kuze yonke into ihlale kahle sisebenzisa la kunela konke. Ya kunela konke nje sikubekela amaqanda wethu sikubekela ubacon sikubekela imushroom yethu sikubekela isausage bese sikubekela u-toasted wakho la eceleni sinko. Okay. Ukwenza konke lokho ngiyabona ukuthi kuhlukene and mangicabanga ngithatha isikhathi esihlukene usojwa ngokwenjwayelo nje ensuku zonke kuthatha isikhathi esingakanani hayi ngiyashesha because into ethatha isikhathi ama-sausage wethu because kumele senze sure ukuthi avuthiwe ngaphakathi umuntu singamseva into engavuthiwe kodwa nje isikhathi 6 to 7 minutes i-breakfast yethu bese ready nje bese yaphuma kahle because sithi masifika ekuseni into zethu enziba ukuthi singafreeze sizikhuphe efreezeni sisebenzisa lama-box la. Okay. Sifake khona zonke into zethu uthi ufika nje i-order sibe into seyikhiphile seyikhona sihleli kanje. Ungubo uthi kwamanje sinabasebenzi abathathu uthi inkinga sabhekene nayo ukuthi makucima ugesi kuyamphoqa ukuthi avale isitolo wathi usezinhlelweni zokuthi athenge i-generator okuyiyona ezomsiza uma ugesi ungekho. Kanti ngokusho kwamnikazi wale ndawo uthi kuba khona kwendawo yakhe eduze nesiteshi samaphoyisa kuyamhlenga ekutheni amakhasimende akhe angabhekani nezimo zobugebengu. Kude bohosibisi eNorth Beach eThekwini. Asiphinde sithi shelele ey'tolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele-ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithe izona ey'hamba phambili. Kubungazwe lama-Afrika Emphithi Inhlokomo Bethola Amanzi Nogesi Emsinga kanti-ke kwelulwe isandla kubafundi belamakhono. Ake sibheke-ke engosini
Irandi lakuleli liwu-19.72 maqhathaniswa nedola laseMelika libu-24.31 maqhathaniswa nopound waseBrithani libu-21.17 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,951.39 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe wona bu-$76.26 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Emva kweminyaka eyi-11 ayichithe kwiqembu lesibhofane Kaizer Chiefs u-Eric Matoho, iqembu lamakhosi limemezela ukuthi-ke liyamchitha kangeke isavuselela inkontileka yakhe ekupheleni kwalesizini ngoNhlangulana. Kwimidlalo ngama-267 uMatoho unqobe izindebe ezintathu ne-Chiefs okubalwa kuzo nesicocwe se-league ngonyaka ka-2015. uMatoho ubongeke kakhulu abaphathi baleli qembu, ozakwabo kanye nabalandeli baleli qembu ngethuba abakamnike lona lokudlaleleka leli qembu elingelinye lamakhulukazi nenomlando ezwenukazi lase-Afrika. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqula sikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesiyohlangana futhi ngesikhathi esilandelayo. Phela sonke mnandi.